Kuyintokozo futhi uphinda sibe nalesikhathi sizobuka la izwi likaNkuluNkulu mayelana nomshado. Ingqikithi ke kulesi sifundo esisibhekile sibheka la umshado ngokwezwi likaNkuluNkulu. Sifisa ukubona ukuthi uNkulunkulu uthini la ezwini lakhe ngomshado awakha sukela ekuqaleni mayidala umuntu. Namhlanje ke sifundo ke siqhubeka la ku lesson number 1 singena la ku part B. Ku lesson number 1 siye sabona ku topic number 1 sachaza la ukuthi umshado uyini. Siye sabuka la sabuyela emumva sibheka la umuntu edalwa uNkulunkulu uGenesis ezemnikeza nomfazi uAdam lapha ku chapter 2 sathola lapho ukuthi umshado uyisivumelwane phakathi kukaNkulunkulu nomuntu wesilisa wesifazane emshadweni bevumelana ukuthi bayophila bayohlukaniswa ukufa. Sathola ukuthi lapho bathathi abantu abangena emshadweni owesilisa nowesifazane noNkulunkulu. Sathola futhi ukuthi kufanele kube khona ufakazi noma ofakazi abazofakazela ukuthi sibe khona lesi sivumelwano ukuthi lo wesilisa uyamthatha lo wesifazane. Sathola ukuthi isiphetho la lo mshado la uphela khona ngokuhlela kaNkulunkulu. Sathola ukuthi uNkulunkulu wayehlele ukuthi umshado uphele la kuvela khona ukufa. So ukufa kuphela ukuzohlukanisa umuntu uma umshado uphela. Sathola futhi ukuthi sizothola ke manje ukuthi kune exception eyodwa evumelekile kuNkulunkulu la umshado ungaphela khona laba ababili besaphila emhlabeni. So kuyinjabulo kakhulu uma ngesikhathi zonke sibuka izwi likaNkulunkulu ngoba sibuka izinto la zizosiza imphefumulo yethu, zisize amakhaya esikuwo nathi esifisa ukuthi siyoshada, sibuke ukuthi uNkulunkulu ufunani. Kumqoka kakhulukazi wena usesemusha ukuthi uyihlolisise le ndaba nale topic esingena kuyo ngoba manje sibheka manje ukuthi ke obani ke labo abavumelekile ukushada. Sizobuka manje ukuthi obani abavumelekile ukushada. Kumqoka ukuthi ke uhlolisise lokho ukuze ukuthi uma ungena emshadweni uqikelele ukuthi umuntu ofanele ungena emshadweni. Ungangena emshadweni kanti usuqala isono. Siye sabona emazwini ukuthi enye inkinga uma umuntu eshiya unkosikazi wakhe amshadile noma ashiya umyeni wakhe amshadile ayoshada omunye ngaphandle kwalesi sizathu esisodwa sisibeka kuthiwa lowo muntu uyaphinga. Kuvela igama elithi uyisiphingi. Siyibona incwadi yabaseRoma chapter 7 verse 1 to 3. Sabona futhi incwadi yokuqala yabaseKorinte chapter 7 safunda khona verse 39 ezibonisa lapho ukuthi uma umuntu esaphila ethatha omunye lithi iBhayibheli lo muntu uyisiphingi noma uwenza ukuphinga. So ke sizobuka ke manje ukuthi obani abavumelekile ukushada. Izinto ke efanele ixoxe kakhulukazi uma sekuzoshadwa. Ibandla fanele into linakisise. Uma kukhona udade, uma kukhona ubrother ebandleni ozoshada, fanele ibandla lihlolisise. Yebo umshado womuntu yimi engifisa ukushada, kodwa kunezinto la ibandla elizosupporta, kunezinto la ibandla engeke la isupporta. Kumqoka lokho, yebo ichoice yakho uma wenza ngoba wena ufuna okwakho, kodwa kunalapho ke ibandla elizothi cha uma usenza lesi senzo asikwazi ukukusupport. Ungaqhubeka uyowenza lo mshado wakho kodwa thina asihambisani nalo mshado ngoba uphambene nezwi likaNkulunkulu. Ngamanye amazwi mntana kaNkulunkulu awusupport noma yini into. Sinokuthola imemo kuthiwa kunomshado lapha. Kunomshado kuleya ndawo. Kunemshado ongeke ungamelanga uyihamba, kunemshado kumele uyihambe. Imishado le phambene nezwi likaNkulunkulu siye sathinda kwisifundo lesi sokuqala upart A sathi imishado le yama gays and lesbian awuyisupport. Imishado yesithembu, imishado
ephambene nezwi likaNkulunkulu awuyisupport, noma izwe lingayisupporta kodwa asiyisupport thina ngoba iphambene nezwi likaNkulunkulu. Manje-ke sizobuka izinto okufanele sizinake. So kunama group-ke amathathu, 3 groups yabantu la sizoyibuka: abalungele noma abafanele umshado, abalungele noma abafanele umshado. Iqembu lokuqala, the first group, owesilisa noma owesifazane osekhulile nolungele umshado. Leli phuzu limqoka kakhulu. So sikhuluma ngomuntu ongakaze angene emshadweni, sikhuluma ngomuntu mhlambe ngokweminyaka, usesemncane ngokweminyaka. Into emqoka la ukuthi lo muntu uma izongena emshadweni faneke aqikelele naye, azinakisise, nalabo abamkhuthazayo banakisise ukuthi kungena umuntu oselungele, osezingeni lokushada. Umshado unama responsibilities amqoka namakhulu. Uma ubuka lapha kuGenesis chapter 2, uma sekuvela la ukuthi nangu Eva, kuverse 20, uma lo wesifazane lo wesilisa kuverse 19 esethe lo uyithambo lamathambo lami, so useyobizwa ukuthiwa indodakazi ngoba uthathwe endodweni. Uverse 20-ke uthi ngenxa yalokho uyokushiya, yabo, uyise nonina anamathele endodeni yakhe, baya kuba nyamanye. So kuveza umqondo la ukuthi labantu sebesukile ezingeni lobuntwana, sebefike ezingeni lobudala. Umuntu omdala uthatha ama-responsibilities for ama-actions akhe. So ingane umuntu ngesinye sezikhathi uma yenza izinto anganaki ukuthi kunama-consequences kuma-decision awenzayo. So sikhuluma ngomuntu la oselungele umshado, umuntu osekhulile, owaziyo ukuthi kunama-responsibilities emshadweni. Uphumile esigabeni sokuba yingane, uphumile esigabeni sokuba umntwana, usesigabeni sokuba umuntu omdala. Kumqoka ukuthi kube umuntu osekulungele lokho. Simbona kanjani ukuthi lo muntu usekulungele lokho? Umuntu esimbonayo ukuthi uzimisele ukuqala impilo yakhe. Amasayini alokho kuyikhathi zethu zamanje, uwumuntu ofundayo, kuwumuntu oqala impilo, mhlawumbe usefisa ukuqala ibhizinisi. Ukhuluma ngabantu obonayo ukuthi lo muntu lo ufuna ukuqala impilo yakhe, aphile, aziphilele. Kufaka futhi la umuntu osekhulile ngokweminyaka. Yebo, iBhayibheli alisho ukuthi iminyaka emingakanani umuntu la afanele aqala ukungena emshadweni, kodwa umqondo ovezwayo la eBhayibhelini, incwadi esiyifunda, 1 Corinthians 7, uzothola ukuthi abantu abalungele ukwenza izinqumo ezimqoka. Ake sibuke la siqala ku chapter wabaseKorinte uchapter 7. So ngamanye amazwi masikhuluma ngowesilisa nowesifazane abalungele, abantu abayiprepareile. Umshado uyapreparwa, uyaziprepara, uyazilungisa. Umshado akusikho la uzokhula khona. Ngamanye amazwi kunabantu abathi hayi mshade, mhlawumbe umuntu lo muntu uluvanzi, uyaganga, umuntu ongakwazi ukuhlaliseka, kuthiwa hayi mshade khona azokhona ukufunda ukuhlala emzini wakhe. Cha, akusikho lokho okufundiswa izwi, futhi akusikho lokho okuhle. Umuntu ongena emshadweni umuntu oyimisele, othi ngifuna ukuyohlala kuphi emshadweni, ngifuna ukuyophila impilo yakuphi yasemshadweni. Umuntu othandayo, umuntu ofisayo, akusiwo umuntu ophoqwayo, ngoba uma esephoqwa angeke akwazi ukuphila impilo emthokozisayo. La u1 Corinthians chapter 7 uverse 1 and 2 sithola umqondo la ukuthi sikhuluma ngomuntu osekhulile, ofisa ukuphila impilo yabantu abanjani, abakhulile naba-responsible. Uthi la uPaul maqondana nalokho enaloba ngakho, kuhle kumuntu ukuba angamthinti owesifazane, kepha ngenxa yobufebe akube yilo nalo abe nowakhe umfazi, nalo abe owesifazane abe neyakhe indoda. Asakhulumi ngabantwana la, sikhuluma ngabantu
abakhulile, abantu abasezingeni. Yabona? So uma umuntu esayimisela ukufunda, use-high school uyafunda, angithi uprepare impilo yokuba abe umuntu ozozimela. So kuleyo process-ke phuma esikolweni eyimisela, kuhle ukuthi ayiprepare. Uyiprepare kanjani? Uyafunda ngezwi likaNkulunkulu ukuthi ukuyiphatha okuhle okufunakalayo kumuntu okholwayo yilokho. Ayimisele, afunde, afune umsebenzi. Why? Ngoba ngale komshado angeke ngisabuyele kumama ngithi ngifuna ukudla. Angeke ngisabuyele kubaba ngithi ngifuna ukudla. Manje la emshadweni mina nonkosikazi wami fanele sizimele, sifune indlela yokuyiphilisa. So fanele sibe abantu esinomqondo ukuthi manje sizoqala impilo yethu, sizokwakha impilo yethu. La kuthintwa indaba yobufebe ukuthi abazalwane, umzalwane fanele abalekele ukufebe, fanele abalekele inkanuko, azi ukuthi uma ifuna ukuphila impilo ezomthokozisa uNkulunkulu, yebo ngena emshadweni ukuze ukwazi ukuphila impilo ethokozisa uNkulunkulu. Manje-ke usumdala, usu-responsible. Uverse 8 noverse 9 uPaul uyaqhubeka la uthi, kepha ngithi kwabangaganiwe nakubafelokazi, kuhle kubona uma behlala njengami. Kepha uma bengenakuzibamba mabaganane, ngokuba kuhle ukugana kunokusha. Kuhle ukwenzani? Ukugana kunokusha kuphi? Kwimizwa. So-ke sikhuluma la ngomuntu ozothatha i-responsibility. Kumqoka lokho. So masihleli nabantu abasha ngokweminyaka, umuntu lo uzwakalisa ukushada, ufuna ukushada, ezinye izinto fanele siyi-check-e thina abantu esi-advisor. Lo muntu ukulungele na? Uyabonisa ama-sign ukuthi ufuna kwenjani? Ukuzimela. Ubonakala ngani lo muntu? U-responsible. Akayiphathi kabi imali. Uyayibeka imali. Uyayiqoqa. Umuntu ophila impilo ehlanzekile. Umuntu lo onesifiso sokuba nomlingane. Lo muntu lo useqalile ukudevelop ukuthi azimele. Mhlawumbe useyaqala ukusebenza, or mhlawumbe useqale ibhizinisi ukuze akwazi ukuyiphilisa. Ubonisa ama-sign yokunjani? Yokuzimela. Umuntu ongelokho athi mama, baba, yabo, ngoba uyaqonda kasesekho esandleni sika mama. So iqembu-ke leli lokuqala. Iqembu lesibili elinegunya lokushada, abafelokazi. Sibathintile-ke, sithintile la futhi kuverse 39 esimfundile kwisifundo esedlule. Uthi la uverse 39, 1 Corinthians 7 verse 39, umfazi uboshiwe ngesikhathi indoda yakhe isekhona. Kepha uma indoda isifile, ukhululekile angendele nakubani ngokubona kwakhe, kepha ukuba kube senkosini. Yebo, umshado wabo bonke abantu. Lo mthetho womshado wabo bonke abantu ukuthi uzohlala nomuntu wesilisa uma kube owesifazane, ungena wesilisa nowesifazane, bavumelana bazohlukaniswa ukufa. Lo mthetho lo wabo bonke abantu. Kodwa la kunento especial ngoba kubhalelwe ini? AmaKristu. Angithi uverse 1 uthela kuba seKorinte 7, maqonda nalokho eningilobele khona. Obani abalobile? Ibandla laseKorinte. Abazalwane baseKorinte balobela uPaula ngama-challenges noma ngezinto abangayiqondi noma ney'nkinga ey'velayo mayelana nani nomshado. Useyachaza-ke konke. Sesibona manje into especial la ngomthetho womshado ukuthi thina esingamaKristu, so umfelokazi uma eseshonelwe umyeni wakhe noma wena owesilisa ushonelwe unkosikazi wakho, uthi umbhalo uma eseshonile ukhululekile ukuthatha omunye. Unegunya. Lowo muntu le une-right ukushada omunye umuntu. I-right yakhe leyo unikezwe ubani? uNkulunkulu. Kuthiwa-ke la sekubhekiswe specifically kithi amaKristu. Kuthiwa-ke noma ezokhetha, akakhethi noma yikuphi. Kuphela kuphi? Enkosini. Kukuphi enkosini? Kusebandleni. So umfelokazi lo osebandleni, le principle leyo ukuthi kushadwe ebandleni akusiyo umfelokazi kuphela. Sizoyithinta la mase sithinta isifundo la esithi uzilungisela kanjani ukungena emshadweni. Umuphi umuntu ombhekayo uma uzongena emshadweni? Okucacile ukuthi umuntu
ofana njengawo okholwayo. So lithi la izwi kuphela kuphi? Enkosini. Kukuphi enkosini? Kusebandleni, ibandla likaKristu. Phela uKristu nebandla into eyodwa. uKristu uyinhloko yebandla. Mawufunda incwadi yabaseFesu chapter 1 ufunda lapha from verse 21 uya ku-23. Ibandla liwumzimba kaKristu. uKristu uyinhloko yebandla. So mawuthinta ibandla uthinta uKristu. So lezi zinto zombili zihlangene. So ke ingakho kuthiwa enkosini. Siyabona ukuthi abazalwane ebandleni, uma kushona umkakho, uma kushona unkosikazi wakho, iBhayibheli lisibonisa ukuthi enkosini ebandleni. So why ebandleni? Kwenzela ukuthi kungalahleki wena ngokukholwa, kungalahleki nabantwana bakho ngokukholwa. Ngoba umuntu ongakholwa une-influence embi kumuntu okholwayo. 9 out of 10 times uma uhlanganisa umuntu ongakholwa nokholwayo, lo ongakholwa une-influence embi kulo okholwayo. Esikhathini esiningi ukukholwa kuyacisha, nempilo yokukholwa kuyacisha ngenxa yomuntu ongakholwa. Uzokubona laphana ekuqaleni uma umhlaba uchithwa ngamanzi. La kwadaleka khona inkinga uma abantu bakaNkulunkulu ngokwenzalo kaSethi nabantu bakaKhayini ngokwenzalo kaKhayini, So laba abantu babehlangana beshada no-chapter 6, kuthiwa kwanda ububi ezweni, kwavela iqhwaga, kwavela abantu abagcwele impi, idlwangudlwangu. Phela iqhwaga zivela kwifamily kaKhayini. Mawufunda chapter 4, abantu bokuqala bokuba ne-violence, izimpi, ukulwa, umuzi kaKhayini. Kusitshelani lokho? Kusitshela ukuthi makuhlangana umuntu ongakholwa nongakholwa, esikhathini esiningi kurela ukuthi umuntu ongakholwa mabehlangana laba bantu bemithana, lo muntu ongakholwa influence lo ongakholwa ukuthi aphenduke. Ku-very rare ngenxa yothando. Ngikhuluma ngendaba zothando. In most cases lo mubi uyi-influencer lo wezinto ezinhle bese kugcina izinto ezinjani? Ezimbi. So there are two groups ke. Group yesibili, abantu abavumelekile ukwenza njani? Ukushada, futhi umfelokazi, umuntu oshonelwe wesilisa noma owesifazane. Igroup ke yokugcina ke engithanda ukuthi siyithinte le, ngoba isibe inkinga, isaba inkinga futhi ebandleni. Ziyavela izifundo ezahlukahlukene futhi ezinye eziphambanisa izwi likaNkulunkulu. Le ndaba ke ye-divorce. So iqembu lesithathu elivumelekile, groups of people, oqala sithe owesilisa nowesifazane ongakaze ashade, oselungele noma esekhulile sesizwingeni lokushada, bese kuba yini? Umfelokazi, umuntu obeshadile waseyashona umlingani wakhe, uvumelekile ukuthi ashade omunye umuntu. Igroup yesithathu ke igroup ke ebizwa kuthiwa abantu abenza isihlukaniso. Abantu abenza isihlukaniso ngesizathu esisodwa. Ngesizathu esisodwa. Esiphi lesizathu? Uma umlingane lo obumshadile waphuma emshadweni wayophinga, wayolala nomunye umuntu ngaphandle kwakho, wangena ocansini lowo muntu, nalowo muntu unelungelo. Yebo, siyasikhuthaza ukuxolela, siyasikhuthaza ukuthi abantu babuyisane, kodwa uma umuntu kumhlula lokho engakwazi ukuthi abekezelana nakho, iBhayibheli ke ngoKristu Jesu liyavuma. That only exception. Incwadi ebonisa lokho ngizothanda sithinte siqalela encwadini uJesu intshumayelo yakhe yasentabeni, iyaqala iyavela le ndaba yani yesahlukaniso esivumelekile. Sivumeleka ngenxa yani? Hayi ukuthi that was the original plan. Kwenziwe uNkulunkulu ngokubuka ukungathembeki komuntu. uNkulunkulu ekhathazekile ngalomlingano othembekile ukuthi ungene ngokuthembeka la emshadweni, kwase kuthi lo munye umlingano wakhe wangathembeka. So ubuka ubuhlungu
balomuntu uNkulunkulu wasenza le exception uNkulunkulu. Lobuhlungu uNkulunkulu bazi kahle. Uzothola uma esekhuluma ngoIsrael, uIsrael uhlala njalo embonisa njengomakoti, njengesizwe ashade naso. Kuze kuvele futhi ukuthi la uNkulunkulu esebenzisa igama lokuthi umnikeze incwadi yesahlukaniso. Yini inkinga? uIsrayeli noma uJuda uhambile okhonza abanye uNkulunkulu. kuNkulunkulu kuyafana nokuphinga. So wasi uNkulunkulu ebayise ekudingisweni, uIsrayeli wamusa kuma Syria, wathathwa amaSyria, uJuda wathathwa uNebukadnezar eBhabhelona. Yini inkinga? Baqale bakhonza abanye uNkulunkulu, baphingela uNkulunkulu, bangamthokozisi uNkulunkulu. Mawufunda uJeremiah 3 uzoyithola leyo ndaba uNkulunkulu ebonisa umshado noma isizwe siwumshado nokuphulwa kwesithembiso somshado noNkulunkulu. So ke lana ke uNkulunkulu le ndaba ukuze avumele lesi simo ukubuka ubuhlungu obenzekile. Kodwa kwangenjalo usuku ekuqaleni. uNkulunkulu wayengahlosile lokho. Kodwa umuntu ngokungathembeki kwakhe wasethi uNkulunkulu hayi ngenxa ukuthi umuntu akathembekile anguvumele lokho, with one exception. Ake sibukeke la kuMathewu chapter 5 uma intshumayelo sentabeni uyayithinta indaba yani yomshado. Uthi lana ke Genesis chapter 5 verse 31 to 32 uthi kwathiwa yilona lo olahla umkakhe ngamnika incwadi yesahlukanisa. Verse 32 kepha mina ngithi kini yilona lo olahla umkakhe kungenxa yokuphinga umenza aphinge, noganwa ngolahliwe uyaphingwa. Lamazwi athola ku verse 31 kwathiwa uJesu ucaphuna amazwi ngale kuDuteronomy 24 uverse 1 uziyogcina lapha kuverse 6. Amazwi la kaMose awabhala kuIsrael ngemithetho yesahlukaniso. Uzothola ke mase siya ngale kuMathewu chapter 19 ukuthi azabhale uMose leyo mthetho. Kwangasikho ukuthi lento ithandwa uNkulunkulu, kodwa waphoqeleka ngenxa yezinhliziyo zikaIsrael, ubukhuni bikaIsrael nabantu bephila kuIsrael ukuthi kukhona umuntu onenhliziyo elukhuni la emshadweni. Wase evumela ukuba zibe khona incwadi zani zedivorce. Kodwa kusukela ekuqaleni kwangenjalo. Kuvelani la? Uthi ke uJesu ke yayishintsha ke indaba. Usethi yilo nalo olahla umkakhe kungenxa yokuphinga. So uma ulahla unkosikazi wakho, udivorce unkosikazi wakho, kungasikho ukuthi uphingile noma isiphi isizathu, uthi uNkulunkulu wamshiya yena lo nkosikazi umenza isiphingi uma ihlangana nomunye. Nawe futhi uma uyohlangana nomunye wesifazane uyisiphingi ngokwakho. So idivorce ikhanda ini isiphingi. Yingakho isiningiso kuNkulunkulu. So isahlukaniso esivumelekile nakhona umusa kaNkulunkulu yila uma lo ephingile. So uyamshiya wena ngenxa ukuthi uphumile lo umlingani wakho wayophinga nomunye umuntu. uNkulunkulu usekunikeza leyo right ke ukuthi ungaphuma kulowo mshado. Isizathu yini? Molela la kungenxa. Ngamanye amazwi isizathu, the root cause yokuba kuze kube nesahlukaniso kube ukuphinga, hayi into. Yabona? So uma ufunda futhi uMathewu la ku chapter 19 sesithola isithombe esithe ukuba clearer ngendaba le yesahlukaniso, ukuthi why kusukelaphi uNkulunkulu wayehloseni. Sesithola okuthe xaxa okusinika umqondo ukuthi uNkulunkulu uma eyibuka umshado userious kangakanani umshado. So la uJesu uyalingwa, is being tested, uyalingwa, ubuzwa ngamasibomu. Sizofunda la ku verse 1 sigcine la ku verse 12. Izathu ukuthi abuzwe la ukuthi leya ncwadi leya kaDuteronomy 24 uverse 1. Mhlambe kuhle kuba sithinte ngaphambi kuba sibuye la. Uma uyifunda lencwadi uverse 1 and 2 uMose enika igunya
lokuba kunikezwe umlingani wakho isahlukaniso, kuvela igama la elibe indida ngalesikhathi ukuze kufike isikhathi sikaJesu. uDuteronomy 24 verse 1 uthi ke lapho umuntu ethatha umfazi aganwe nguye engasathandeki emehlweni akhe, kodwa lokhu efumanisile kuye okuthile okwenyanyekayo, uyakumlobela incwadi yesahlukaniso, amnike yona esandleni sakhe, amkhiphe endlini yakhe. So leli vesi ke kuvele imiqondo emibili yoku-understanda leli vesi. Umqondo bekunama group amabili. Igroup yokuqala le group ibikholela ukuthi angithi lithi la lelizwi umnika lencwadi ngezathu ukuthi ubone kuye okumnyanyisayo, okwenyanyekayo. Yabo? So abanye mabechaza ligama okunyanyekayo bathi inoma ngayini. Whatever wena uyibona ngathi ayikuphathi kahle. Mhlambe usubona ukuthi akasekho muhle. Mhlambe usubona ukuthi akasakuphekeli kahle, o mhlambe usubona ukuthi usegugile, noma ngasiphi izathu uzobhala nje incwadi ye-divorce ahambe. Abanye bebecabanga ukuthi le gama lithi okwanyenyekayo kusho ukuthi ukuphinga, ukuyithola ulale nomunye umuntu ongakholwayo. So bekunemiqondo emibili ebivutha ngalesi sikhathi. So uma sizofika lana ke abaFarisi nababhali bayamlinga uJesu. Inhloso ukuthi bafuna ukumbamba ukuthi sinawo umthetho, Deuteronomy 24 verse 1. Ngeke uphume lapho, iyavunywa i-divorce. So sizokubamba lapho ke, khetha ukuthi wena uhamba naliphi side, uhamba nayiphi group. Yabo? So uJesu ke usesivezela i-background yokubhala kabani, kukaMose. Ayisiqaleke kuverse 1 sizogcina la kuverse 12. Matthew 19 verse 1 up to verse 12. Kwathi uJesu eseqedile lawo mazwi wamuka eGalila weza emkhawulweni yaseJudiya phesheya kweJordani. Izixuku ezinkulu zamlandela waziphulukisa khona. Kwase kusandela kuya abaFarisi bamlinga bathi, kuvunyelwe yini ukuba indoda ilahle umkayo noma ngaliphi icala na? Waphendula wathi kubo, anifundanga yini ukuthi owadala ekuqaleni wabenza owesilisa nowesifazane? Wathi, ngenxa yalokho umuntu uyakushiya uyise nonina anamathele kumkakhe, labo ababili bayakuba nyamanye na? Ngakho abasebabili kodwa banyamanye. Ngakho-ke lokho akuhlanganisileyo uNkulunkulu umuntu ngakuhlukanisi. Bathi kuye, pho uMose wayeyalelani ukuthi makuniwe incwadi yesahlukaniso alahlwe na? Wathi kubo, ngenxa yobukhuni benhliziyo yenu uMose wanivumela ukwahlukana nabo omkenu, kepha kusukela kwasekuqaleni kwakungenjalo. Namanje ngithi kini, yilo nalo olahla umkakhe kungengokuphinga aganwe ngomunye uyaphinga, noganwa ngolahliweyo uyaphinga. Abafundi bathi kuye, uma injalo indaba yomuntu nomkakhe akukuhle ukuganwa. Kepha wathi kubo, akusibo bonke abalamukelayo lelizwi, kuphela abalamukelayo. Ngokuba kukhona abathenwa abazalwa benjalo kwasesiswini sikanina. Kukhona abathenwe ngabantu. Kukhona abathenwe ngabantu. Kukhona futhi abathenwe abazithenileyo ngenxa yombuso wezulu. Okwamukelayo lokho akwamukele. Ithini indaba la? Uyalingwa uJesu. Bambuza lo mbuzo ngamasibomu yokuthi kuvumelekile na ukuba
umlahle umkakho noma ngaliphi icala na? Lo mbuzo ubuzwa with an understanding. Imqoka lento engizoyithinta la, with an understanding. Lo mbuzo mawubuzwa la, ubuzwa with an understanding yokuthi uma ufuna uDeuteronomy chapter 24, uma umlahla lo ubhala incwadi yokumlahla, inhloso mawuyehla nayo ezansi ukuba uthole omunye. Ngamanye amazwi ushade omunye umfazi. So awumdivorce nje because hayi enough ngomshado. Cha, umdivorce ngoba sekukhona omunye omfunayo. So ngamanye amazwi kune intention yokuthi ngiyamlahla ngenhloso yokuthi ngizothola omunye noma ngizoshada omunye. Yilokhu abeza nakho la. uJesu seyaphendula ukuthi kusukela ekuqaleni uma uNkulunkulu edala umhlaba, inhloso ngomshado ukuthi laba babili babanyamane bangahlukaniswa inoma ubani umuntu. Iyodwa into ezobahlukanisa ukufa. So ke akuthi lokhu uNkulunkulu akuhlukanisa kungabi khona okuhlanganisile, kungabi khona umuntu okuhlukanisayo. So ngamanye amazwi isahlukaniso, divorce, sasingekho emqondweni kaNkulunkulu ngosuku adala umhlaba. That was not the intention kaNkulunkulu. Now sebeyazi ukuthi hayi simbambileke manje. Simbambile ngoba sinomthetho obhaliwe uMose othi mnike incwadi yesahlukaniso. Usebethi ke pho manje wakusholani, wakubhalelani, wasinikelani lo mthetho uMose. Useyachaza kuJesu ngoba uJesu uNkulunkulu. Ngesikhathi lo mthetho unikezwe kwakunenkinga kuze kufikwe lapho. So uJesu useyayiveza inkinga ebikhona. Inkinga yini? Ubukhuni bey'nhliziyo zenu. Ungathobeli uNkulunkulu kwey'nhliziyo zobani zenu. Uthi la uMose wanivumela ukwahlukana nabo omkenu, kepha kusukela kwasekuqaleni kwangenjalo. So ngamanye amazwi before uMose, from koNoba, they knew ukuthi lo muntu ngiyamthatha until ngize ngihlukanise ukufa. Le enye yokuthi umuntu umnikeza incwadi unesahlukanisa yayingekho kubantu before uMose, yenziwe nguMose because inhliziyo zenza ulukhuni. Emshadweni la niyaba-abuse laba bantu. Emshadweni la ninenhliziyo ezinjani ezimbi. So ke ileyo ke inkinga. uJesu sebeka ke nawo umthetho. Esithi ke nawo naba abantu abavumelekile ukungena komunye umshado. Ngoba inhloso la uJesu uzufika nalapho. Inhloso la ukuthi angimshiyi nje. So uJesu akaphendula indaba ye-divorce nje, uphendula nendaba yokushada omunye umuntu uphuma emshadweni omunye. Uthi la namanje ngithi kini ilona lo olahla umkakhe kungengokuphinga. So ngamanye amazwi ngamanye amazwi kubhekela the only reason kungeko ukuphinga. Shuthi uma uhlukana naye kungasikho ukuthi uphingile, washada omunye number 1 uyaphinga wena. Noma uhleli naye every day, ngamanye amazwi you are in continuation of sin, uhleli ekuphingeni. 2, lo uma zimbili izinto ezimbi ozenzayo la. Uma umshiya wena bese yena futhi naye eyoshada omunye umuntu, umenza ke lo wesifazane isiphingi. Ngamanye amazwi wena o-initiate i-divorce ukhoze loya ukuthi ayize njani ayophinga, nawe uyaphinga. So sizathu sisodwa la okuzothi ushiye umkakho uyoshada omunye esaphila umkakho, sisodwa kuphela uma ephingile. Nakhona lapho isizathu sokuphinga. Kufanele kutholakala ukuthi lo muntu uphingile, imizamo yenziwe ukulungisa isimo, akafuni ukuyeka lempilo yokuphinga. uNkulunkulu uyavuma lapho kuphela. Now ke asebandleni inkinga isikhona. Ingakho lesi sifundo le ndaba le yaleli qembu leli selibukayo lesithathu elivunyelwe ukushada ukuthi sekwakheka inkinga. Namhlanje kusetshenziswa kabi incwadi yabaseKorinte chapter 7. Sengathithi uPaula unikeza igunya lokushiya unkosikazi wakho kube igunya lesibili or an exception yesibili. Angithi thina sazi le kaJesu ayibekile ukuthi uma iphingile
So ngamanye amazwi asizukuyi-entertain indaba yakho uma ushiya unkosikazi wakho engaphingile. Asizukuyingena, asizukuyixoxa ngoba leyo nto leyo iphambene nomthetho kabani kaNkulunkulu. Uma uyoshada omunye umuntu uyisiphingi, sizokukhuza ukuthi uyaphinga. Uma ngafuni ukuyeka ukuphinga uhleli nomunye unkosikazi ongasiwo wakho, ongasiwo unkosikazi wakho obusha, omshiye ngobuqili. Sinabashumayeli abangabaqili, sinabaholi abangabaqili, akasamfuni lo wesifazane. Adlala umdlalo la ebandleni ashaye ngathi yena uyi-victim. Kanti umphushela ukuba njani ahambe lo. Kuzothi ahambe lo wesifazane gwiqiqi phela iy'nsuku, iy'nyanga sekuvela umuntu athandana naye, sekuvela umuntu amshadayo khona manje. Kukhomba ukuthi kukhona igame ebeyidlala la, ubengasamfuni lo umfazi wakho ubusha bakhe. Kunento esiyisinengise kuye. Bese ibandla lithi hawu ayikho inkinga. Ngamthatha uyena ongasafuni ukuba semshadweni. Lithi izwi likaNkulunkulu uma umuntu ehlukanisa nomunye umuntu ungasikho ukuphinga, wenza loyo omunye futhi abe yisiphingi. So ukwazi ukuthi uthi hayi cha, hayi no, it's fine ngoba uhambile. Kuyiwa ke la encwadini yabaseKorinte chapter 7. Bese kuvuswa izifundiso ezingaphilile, kujobelelwa into engajobelelwa. La uPaula ubengavumeli umshado, ukudivorsa ngesizathu sesibili. Kuthiwa la isizathu sikaPaul lesi sesibili, uvumelekile ukumshiya unkosikazi wakho. Asiyifundeke le ndaba siyitholisise kahle. Sizoqala kuverse 10 sigcine la kuverse ku-16. Qala kuverse 10 sigcine la kuverse 16. 1 Corinthians chapter 6 verse 10 1 Corinthians chapter 7 verse 10 sigcine la kuverse 16. Kepha abaganeneyo ngiyabayala kungemina kodwa inkosi ukuthi umfazi kangamlahli kangahlukani nendoda, kepha uma ake wahlukana naye kahlale engaganile, kumbe abuyisane nendoda yakhe, nendoda ingamlahli umkayo. Kepha kwabanye kusho mina akusho inkosi ukuthi uma umzalwane enomfazi ongakholwayo, yena ke evuma ukuhlala naye angamlahli. Nomfazi uma enendoda engakholwayo, yona ke ivuma ukumlahla naye angayishiyi indoda, ngokuba indoda engakholwayo ingcolisiwe ngomfazi, nomfazi ongakholwayo ungcolisiwe ngomzalwane. Uma kungenjalo abantwana benu ngabe bangcolile, kepha kalokhu bangcwele. Kepha uma ongakholwayo ehlukana nomkakhe, makahlukane naye. Umzalwane noma umzalwanekazi kaboshiwe kokunjalo, kepha uNkulunkulu unibizele nibe nokuthula. Indaba la esitholayo la from verse 1 la sike sayithinta le ndaba, uthi uPaul maqondana nalokho enaloba ngakho. Kusinika umqondo la ukuthi la ku chapter 7 uPaula bekunendaba abembhayele yona. Kubhala obani? Abazalwane. Babhala ngani? Ngeyinkinga zani zomshado. Kumqoka ke lokho masikhuluma ngokuchaza imibhalo, to interpret the Bible. Elinye lamaphuzu elimqoka ilento esithi i-context. Masikhuluma nge-context sikhuluma ukuthi la kule ndima noma kulala encwadi kukhulunywa ngani, bekhulunywa ngani, yini into ezale kuze kufike la, amagama asetshenziswayo, izimo, the condition, ubani bekhuluma ngasiphi isimo. So kumqoka ukuthi uma sichaza ivesi noma indima silichaze ngokuqaphela ukuthi bekuxoxwa ngani kuleso simo kuleyo ncwadi. 2, uma sichaza umbhalo sithi le ndaba esikhuluma ngayo sikhuluma nge-immediate context, into okuxoxwa ngayo
kuleyo ndima chapter noma kuleyo ncwadi ebhaliwe. That's immediate context. Bese kuba khona what we call remote context. Remote context ikhuluma ngani la? Le ndaba exoxwa la faneke kucatshangwe futhi ukuthi ngabe amanye amavesi, ngabe ezinye indima, ezinye incwadi zike zayithinta lento. So any interpretation esiyenzayo, we must bear in mind ukuthi ayiphikisani nokufundisa kwezinye incwadi. So ngamanye amazwi indaba yokwahlukana, mesiqaphela uJesu uthe sisodwa isizathu sokuba umuntu ahlukane nomunye. Uma umuntu sokuphinga, uma sekuvela umzana uzothi hayi kunenye yesibili isizathu sokuhlukana nomunye umuntu emshadweni. Okusho ukuthi uJesu wayiqamba manga. So kuphikisana nani ne-remote context. Thina esifunda iBhayibheli sinokuqonda ukuthi uNkulunkulu akaphikisani. There's no conflict kuNkulunkulu. iBhayibheli futhi alinayo ama-contradiction ngoba liphefumula uNkulunkulu. uNkulunkulu olibhalile wasebenzisa abantu abahlukahlukene. So whenever there's a contradiction in our interpretation, kusho ukuthi our initial interpretation is wrong. Or somewhere la senza khona ini iphutha. Nala kuze kuthiwa hayi kunenye yesibili. Eyesibili ebekwa la futhi nakhona akunakisisi ukuthi bekukhulunywa ngani. Kuthiwa ke le yesibili mawufunda kuverse 14 kuthiwa ke lo ongakholwayo usefuna ukukushiya. Uthi uPaula muvumela akakushiya, makakudivorce ngoba asiboshelwe kodwa silethe sibeke kuphi sibizelwe kuphi ekuthuleni. Kuthiwe ke uyabona ke nayi i-reason yesibili yokudivorce. Bese kuyakhohlwa ngendima ephezulu ukuthi why beyibhaliwe, why uverse 14 to 15 no verse 10 to verse 12 bebhaliwe. Isizathu ukuthi bekuyimibuzo yani yabazalwane. Bebuza ngani ngeenkinga zakuphi emshadweni. Uma ufundisisa la kahle hle yonke lencwadi, inhloso akusikho ukushada omunye umuntu. Yinkinga ezikhona emshadweni ezenza umuntu angabi comfortable. Ngamanye amazwi kubekwa la ukuthi abazalwane naba abashadile but baneyinkinga bayaxabana. Uthini uPaula la? Uthi bangahlukani. Uma kunenkinga mabahlale separate until babuyelana. So it means kunenkinga ekhona ukuxabana kwesilisa nowesifazane. Akukhulunywa la njengalokhu kuMathewu 19 ngenhloso yokushada omunye. La kukhulunywa ngeremarriage. Uma uyezansi kukhulunywa ngenkinga nakho mina ngishade umuntu ongakholwa. Nangu lo muntu ukholwa emadlozini, mina ngisengithi angisakholwa emadlozini. So kuba nenkinga enkulu akasangifuni lo muntu ngoba sengithathe enye inkolo. Na uPaul uthi uma engishiya makinga forced ukuhlala naye. Uyabo? Kukhulunywa ngalokho. Akukhulunywa nje for ngokudivorce nje umuntu at any wish yomuntu. No, kukhulunywa ngezimo la ezi-specific nezi-unique. The principle remains the same. It's in the principle. You marry and you stay with that person and you marry for life. Ukufa must be the only thing or is the thing that will stop the marriage or end the marriage. But there's one exception. uNkulunkulu akunikeza uma lo ephingile. Ilapho ke okuvumeleke khona. Manje sekufaka neyesibili. Ifakelane ngokwesibili ngoba sekuphilwa ngesono ebandleni, sekuphilwa ngenkanuko. Abaholi sebefuna ukujobelela ezwini likaNkulunkulu ukuze baqhubeke ngokuphila ngani ngokwesono. Kunabazalwane manje abafuna ukushiya abalingani babo hayi ngenxa ukuthi mhlambe kukhona into embi abayenzi. No, uyangibhora manje lo. Akasekho attractive enough lo. Yabo? So ke akusikho lokho okushiwo uNkulunkulu. So ke okucacile la kuthiwa uverse 10 kepha abaganeneyo. Kukhulunywa ngabazalwane abanjani? Abaganeneyo. Umyalo wenkosi uthi makungabi khona ini i-divorce. If niyaxabana for any reason, iBhayibheli liyavuma ukuthi ake kube nebreak,
ke nime omunye ngapha nangapha kube ne-separation, hayi divorce. Nizama ukupholisa amakhanda nemoya nibuyise nikhuleke enkosini ukuthi le nkinga enibhekane nayo kube ne-solution bese kuba nesikhathi ukuba nibuyelane futhi. There's no divorce. So uPaul la kahle hle akaphikisani noKristu. Usa-emphasize into kaKristu yokuthi marriage is for life. uJesu ke uthi there's one exception ayivumayo. Now uPaul ke uverse 13 verse 14 ukhuluma manje ke kwi-situation la kushade okholwayo nongakholwa. Esikhathini esiningi labazana mase beganga befuna ukusebenzisa le ncwadi kaPaul u1 Corinthians 7 kuye kuthiwa hayi mayefuna ukukuyeka mayefuna ukudivorce vuma ngoba uNkulunkulu akasibizelanga kuphi ekulweni uzibizele kuphi ekuthuleni kusetshenziswa umbhalo wrong. La kukhulunywa ngobani? What is the context? What is being discussed? Kukhulunywa ngomuntu oshadile nongashadi, shadile. Okuvelayo futhi la ubani odivorce omunye? Yilo ongakholwa. Udivorce lo okholwayo. So uthi uPaul kuleso simo it's a unique situation. Uma enza kanjalo ke lo ongakholwa ngithi uyakwala ngenxa ukuthi wena uyakholwa. Uyakwala ngoba usuthatha enye inkolo. Vuma ke. What's a use? So ngamanye amazwi uthi uPaul don't compromise inkolo yakho for the sake of umshado. So ngamanye amazwi abazalwane bebethi ngenze njani manje? Ngiyeke ukukholwa for umshado, which one is more important? Umshado noma ukuthobela uKristu? Uthi uPaul ukuthobela uKristu. Ngamane ahambe lo ongakholwa. Uhlale wena ngoba uhlale nobani? NoKristu. Kungcono ukusala noKristu than ukubambele emshadweni. Leli gama elithi ukuboshelwa likhulule ngalo mqondo. Not any situation. Hayi ukuthi phakathi kwamaKristu, amaKristu asiyaxabana, amaKristu sekunenkinga, bese omunye ekhipha incwadi ye-divorce bese sithi hayi ngoba umshiyile wena ukhululekile ungashada omunye uNkulunkulu akasibizelanga ekulweni, usibizele ekuthuleni. No. That's applying i-verse in a very wrong way. La kukhulunywa ngani? Ngomuntu okholwayo nongakholwa. Futhi lo okholwayo kuwuye odivorce lo ongakholwa. IBhayibheli lithi la wena okholwayo akufanelanga umdivorce lo ongakholwa. Into exakayo ke amaKristu agijimela ukodivorce abantu abangakholwa. Kungesiba abantu abangakholwa abadivorce ini umKristu. Kusetshenziswa iverse kubaholi asebewile ekukholweni befuna ukushiya amakhosikazi abo. Niyambona uyena ogijimile owongidivorce. Niyambona ngithi ngenze njani bazali nami victim ebeqamba amanga. Uyo omenze ukuba aze benje. Uyo ongamnikezanga uthando. Uyo ongamnekekelanga. Umphathe njengani? Njengomuntu ongasamthandi. Mali umuntu esebona ukuthi ngiyahlukumezeka la ehluthuka lo muntu ehamba akekho nomzane oseceleni ozokhuza athi hayi mama kwenziwa kanjalo, hayi baba kwenziwa kanjalo, hlala lungisa zama ukubekezela. Hayi kuthiwa hamba. Mayehamba bese bethi hayi bazalwane uye ogijimile enkantolo wayehlukanisela ubaba enzini umama enzini, hayi ukhululekile angashada omunye umuntu akabizelanga kuba azolwa. Ukusebenzisa imibhalo ngokuqili kujustify ini isono kuphi ebandleni. Iyayixaka lento ukuthi lo baba othi noma lo mama kakhulukazi ubaba lo othi ulinyaziwe. Iyaxaka lento ibandla livume lisupport lento lithi kuhle. Uma lo baba ezothi hayi uyena ongidivosile bazalwane ngenze njani ngubaba nginemizwa bhudu uma esehambile lo wesifazane sekuzwakala nje ingakapheli nezinyanga ezintathu sekunomuntu athandana naye. Sekuvela umuntu athandana naye. Usuyamangala ukuthi uqhamukaphi lo muntu. Angithi ubefihliwe kugangwa la kucushwe lo ukuthi akayikhiphi incwadi ye-divorce. Ngizothi mangifika ebandleni bese ngithi aha ungisukele mina. Yimina engiye enkantolo ngawufuna divorce uye. So mina ngenze njani ke mina?
Usuyamangala-ke usuyashada. Usuyamangala sekuthiwa ushadile. Mawuse uyabuza ukuthi kanjani kuthiwa hayi umfazi wakho wamshiya. Hawu, mayemshiyile-ke lithe iBhayibheli makashade omunye? Cha. I-context yaka 1 Corinthians 7 ikhuluma ngenkinga emshadweni, not divorce and remarriage. Ayikhulumi ngokushada futhi. I-context yabaseKorinte, kaMathewu 19 verse 1 to 12 ukuthi ngiyamshiya lo, ngifuna ukuyothatha omunye ngimshade. Uthi uJesu ungamshiya kuphela ngesizathu esisodwa sokuphinga ushado omunye. Wamshiya, wawushada omunye, umenza ukuthi number 1 aphinge, nawe uyaphinga. Nisesonweni nobabili. So iBhayibheli ke liveza ke laba bantu amagroup amathathu avumelekile. Owesilisa nowesifazane abangakaze bangene emshadweni, abasezingeni abalungele ukungena emshadweni. Number 2, abafelokazi. Lithe izwi futhi kubazalwane, uma umfelokazi umyeni wakhe noma umlingani wakhe eseshonile, lithi makathathe kuphi? Enkosini. Uvumelekile ashade noma ubani, kodwa kuphi? Enkosini. Number 3, siyathola manje uJesu uthe ilo othe umlingani wakhe waphinga. Kuthe uma iphinga umlingani wakhe, lo mzalwane naye esebonda ayikho into azoyenza, uvumelekile ukuthi angamshiya-ke. Uma kuvela ithuba kuvela omunye, angamthatha omunye. Lezo zathi kuphela. Okunye lokho sekubekwa zigebengu ekukholweni, kujustifya ukuphingwa, kujustifya ukuhlala esonweni, akuvumelekile izinto kaNkulunkulu. Asize ukumsupport umzalwane ophila impilo yani yokuphinga, ushiya unkosikazi wakhe obusha. Asize umsupport umama oshiya umyeni wakhe obusha, wagijima nabafana la ngaphandle, eqhutshwa yini inkanuko. Asize ukumsupport umuntu onjalo, noma kuthiwa unemali engakanani, noma kuthiwa unodumo olungakanani ebandleni. iBhayibheli in fact liyasiyala ukuthi abantu abanjalo uma sibakhuza bengaphenduki, sehlukane nabo, singabi nobudlane nabo. 1 Corinthians chapter 5. iBhayibheli liyaveza ukuthi abantu abanjalo angeke bawudla umbuso wezulu. 1 Corinthians chapter 6 verse 9 to 10 uthi abanjalo angeke bawudla umbuso wezulu. Uzathi uPaul lapha ababi abanje yababala ufaka nani neziphingi. Namhlanje uyathola kubantu abaphatha iBhayibheli bejustify ububi. Esikhathini esiningi into eyenza ukuthi kuze kufike lapha ekuhlukaneni, zikhona izinto ezingaphilanga kahle. Kunesihloko ezosithinta la, isihloko la number 4 esosithinta ukuthi impilo engcwele emshadweni, ngoba iBhayibheli liyakhuluma ngempilo engcwele emshadweni. Esikhathini esiningi kuze kufike kuma divorce kusuke sekuphele impilo engcwele kumunye walabo abantu abashadile. Ingakho begijima beze bofika ko divorce. Why? Kulahleke impilo engcwele. Qale kulahleke ubungcwele kubazalwane beshadile. So babona ke sebegencana la. Ngoba kulahleke ukholo, kulahleke ubungcwele, kwaphela uthando. Sekuzokucingwa ngamavesi ka abantu abazocasha ngawo yokuyijustify ububini. So sithi ke umuntu omusha, before uzongena emshadweni, nakisisa lezi zinto. Uma umuntu uza ukuthi okwashada wa divorce, nangu ufuna ukuthi wathandane nawe, hamba uinvestigate. Leli bandla abuya kulo, uhlale nama leader, ubuze ukuthi kuze kufike la kwenzakaleni. Give me evidence ukuthi lo muntu uhlukanise ngendlela efanele. Ngoba wangena nomuntu ohlukanise ngobugebengu wamshada. Lithi iBhayibheli uyaphinga, usesonweni. Imagine uhleli nomuntu for 20 years. Uhlele ekuphingeni nabantwana. iBhayibheli seliyakutshela manje ukuthi lo muntu ubeshadile before. How painful is that? Very painful to discover after 20 years ukuthi lo muntu ebeshadile lo muntu. How? Ngihleli nje la ngithi ngihleli kahle kanti ngihleli emanyaleni. So ezinye zezinto ke esizikhuzayo kubazalwane ukuthi nake sisani umbhalo.
So-ke isifundo-ke lesi sisibhekile siphelela la mayelana nani ukuthi obani abavumelekile ukushada na. Isifundo esilandelayo sizobuka-ke ulesson number 2, sibuka la izizathu ezinhle nezizathu ezimbi zokungena emshadweni. Isifundo esilandelayo. Sengathi iNkosi inganibusisa ekufundeni kwezilayo. Amen.